Sanibonani nonke bathandi bohle bika Dr. Mnguni TV, umthandi wabantu usehlula amanye indoda engazalwanga kwasi siphandle indoda kwasa isikhona. Ngizothi namhlanje bafowethu ningalibali imbiza le umalamlela imbiza engafani nezinye imbiza ihlukile kakhulu mawuyiphuza uyisebenzisa uqala uchithe phansi isivalo ukhuluma nabantu basekhaya koma wakho ubatshela inkinga yakho uphinde futhi uchithe phansi isivalo ukhuluma nabasekhaya kini usho inkinga yakho bese uyayiphuza imbiza ke le ongesenzifo zonke awusho yonke into kuyo usho into eyi1 yenzeke uphinde futhi usho okunye ukwazi ukuthi uphile nansi kuyithole ndawo injena nje noma uyiphuzo yizwe ukuthi hayile bakarobhile ngiyayazi kadokotela ngiyayazi kaprofessor uMnguni iyona imbiza le kuzoba insipho yami umalamlela geza ngayo nje ube muhle umalamlela izimpi ihambisana nalembiza kodwa na igeza isikhumba lena iyalapha izifo ningalibali ke futhi ukwazi ngesiwasho sika professor ngesiwasho sika dokotela esifakwa ishuma ugeza ngaso okuyisona ke esaka inhlanhla yomuntu nesigeza igazi lomuntu sikhona la ziyatholakala namhlanje ngiphethe umfowethu ngiphethe insizwa lapha yakithi ngqoma ekhaya emndenini ngithi ake ize kubantu lensizwa ngizoyiveza kubantu ngoba njengoba nginesizwe esikhulu kangaka esingithanda nesingilandelayo abantu abenza izinto ngiyathanda ukuthi ngibaveze cha kayona inyanga ke bafowethu akalaphi cha akalaphi akaprofiti kodwa unesiphiwo anaso engithanda ukuthi abantu bakwazi ukumdinga bamthole into azenzayo sizoyifaka la kwi-channel yami zibonakala ngoba kuhle ukuthi umuntu menza into asupportwe bese iyakhula into yakhe asuke eyenza kukhona la uzomdinga khona so ngiyacela ukuthi ke ngimethule ngolomkhulu phakathi wayo bangazithi tshela abantu ukuthi bakubiza ngobani la ekhaya sikubiza ngobani njalo njengamanguni. Angibingelele ke sizwe esikhulu saseningizimu Afrika ngibingelele lonke amakhosi akhona kuleli lizwe lakithi elihle kangaka igama lami ke abangaziyo phakathi wayo bangibiza uMr Ntuso kaBhalisa igama ke lese bangibiza ngalo ke leli kulo msebenzi esengikuwo manje ngicela ubachazele ukuthi livele isilo esisha sesibekiwe noma singakabi khona leli kaMr Ntuso. Cha leli gama elika Mr Ntuso likade lavela benga isilo bengasazi isilo mina ngangazi nje unomthebe wesizwe isizwe inkosi siyakhothana bengazi ukuthi unezinyane ekuthiwa uMisizulu mina nje ngazi biza ukuthi uMr Ntuso ngoba impela la ngifika khona ngiyamisa konke impela manje lo Mr Ntuso uvele sesibekiwe isilo wavela izulu lungufaka so lesikhathi ungakabikho bengakabi okay ibake indawo ngezela ukuthi ihambe kahle ngoba sebaningi Mr something so wena Mnguni uMr Ntuso manje umuntu kaBhalisa uthini nabezethu tshela abantu uBhalisa ubaba osizalayo thina siyinsizwa nje abanye sibone sibahle kanjena ubala nami ebuhleni okay nisibona ngiyabonga cha nami ngibalile ebuhleni bafuthu ungibalile ukuthi siyinsizwa futhi nami ngiyabala ndabezi uBhalisa makukhulunywa ngoBhalisa khulunywa ngobaba ozala thina isiphiwo naso ndabezitha Mr Ntuso kaBhalisa isiphiwo naso siqala nini sivela kanjani? Cha ake ngiqale ngibachazele ukuthi sipho lesi siphiwo lesi. Okay lethe ngibuza ngaso. Alright. Cha emndenini wakithi njengoba wazi ukuthi sibaningi uNkulunkulu ke uthi mayidala umuntu bese efaka ivusiso kuyena ama talent kukuyena ukuthi umuntu ke ama talent italent lakhe uyalifuna yini uNkulunkulu uzolifaka italent but ngeke akuvezele lona ukusebenza kwakho ufuna ukwenze wena ukuze italent lakho lithola ukuliyini abantu abaningi banawo ama talent abangaba ukuze baphile but abakwazi ukuthi yini kumina engayisebenzisa ukuze ngiphile bayahlupheka kanti into ephilisa umuntu esikhathini samanje italent yabona so nami ngathi ngelinla ngifundela incwadi nje esihloko side are you using your gift then it was on 2015 ngase ngiyifunda ukuthi
yini engigudu kuyona kusasa engalethi isinkwa makuthiwa umsebenzi anguthola. Cha ngathola ukuthi no ngiyakwazi kuma phambi kwabantu. Ngiyakwazi ukululeka umuntu about impilo. So ngathola ukuthi angephiwo ke uNkulunkulu bangibusisa ngiyilento okuthiwa ijack of all trade. Ngiyahlabelela, ngiyashumayela, ngiyaxoxa nezinsizwa zangakithi sibonisana ngempilo. Ake ngisay ukuthi ngimotivate. Ngicule nje igospel, ngiyahlanganyela nezinsizwa zangakithi sicule kube mnandi nosisi ngiyakuworship team ngikhona ngiyacula, ngiyashumela konke lokho. But okuyikhona khona engikubona kahle ukuthi lokho engizogxila kukho ukuba uMC, ukuba uprogram director. Yabona mangikuphathela uhlelo kulento yakho osukuyenza ngishiye ngalazi. Yabona ngishiye ngalazi impela elizokwenza wena uhleke ujabule futhi. Manje indaba ezitha ubona usemncane kakhulu kodwa into ezenzayo zinkulu. Ubumncane bami angithi kwesinye isikhathi masingabheka ubuncane sizosuke singafiki la sifuna ukuya khona. But into ebalekile kumele siyibheke amandla. Ngiqonda ukuthi ngokuba mncane kwakho. Yebo. Ngabe uyasebenza noma usaqhubeka nezifundo ngoba phela igenge eningi uyambona umuntu ukuthi usezingeni ukuthi ngabe uyafunda kodwa uhlamba akafundi. Ingakho ngifuna ukutshela abantu ukuthi ke njengoba usabona useyinsizwa sakhula ngabe usuyasebenza noma usuyafunda. Mawufunda ufunda kuphi, ufundela ini? Hlelo umlaleli ekhaya. Umlaleli ekhaya ke njengoba sengishilo ke ukuthi uMisuntu sokabhalisa lo ngumfana omncane nje ngineminyaka ewu25 nje ngicela ukuyisho nje iminyaka ewu25 nje incane kakhulu. Ngiyafunda ke ngise university yaSongoye University of Zululand la eMpangeni kwaDlalezo. Ngenza ke izifundo laphana zedrama, izifundo zedrama laphana ke iBachelor of Art kushayela nje unyaka owodwa bese ngiyaphothula. Yeah. So nje ngizinze khona kakhulu abantu mabengifuna bazongichecka khona bazoyithola inamba kodwa ngizinze khona kakhulu. Utholakala ukuthi iyiphi into oqiniseka kakhulu kuyenza njengamanje ongathi abalaleli bengabhuka mabekudingela yona. Ngicela ukuthi bagxile kakhulu la kulukuzani kuye kuba uprogram director. Uma ungiqashe njengoprogram director ngizobuye ngikuthokozisa ngomculo. Yeah, ngizobe ngikuthokozisa ngomculo. I-package yonke ihlangene la. Ihlala uzolithola, yonke uzothola, kuzoba mnandi yonke into ayifunayo. Abafuna ukungibona ke ukuthi umsebenzi ngiyawenza. Ngomhla ka11 kuyo lenyanga uSeptember. Okulenyanga esingena kuyo September. Sizobe seBlue Lagoon noDr uProfessor Umnguni. So besilapha eBlue Lagoon kule nkonzo enkulu yezimanga zobenza lapha. Ngizobe ngiu-MC kuyona, ngizobe ngiu-program director kuyona. Abafuna ukungibona bangazi lapha eBlue Lagoon bazoba ubufakazi lo mfana lo kulento yokuba uMC ubizele kulento. Ngithi ngimema mina, biza mina kulo msebenzi wakho. Ngiyakutshela inombolo Mnguni omkhulu. Iyodwa baba. Oyo ngifuna ukuyijwayeza ukuthi ngibe nabani ngoba uma usunga2 uma usuganile unkosikazi uba naloko okusola sona. Inamba yami ke enginayo lana engisebenzisayo ithi 066 177 4638 066 177 4638. Xhumana nami mina ngizobe sengiyayi-antiphone usho mayelana nenkokhelo angena umuntu obiza kakhulu siyaxoxa sixoxisana ukuthi wena yini ongayiletha. Okunye ke futhi emncwabeni uyangibiza ngizokuphathela umncwabo. Umuntu angimkhokhisi uma sengiphatha umncwabo. Into engiyenzayo yini ukuthi wena ngifakele mina imali kapetrol noma yokugibela kuphela. But leyo ukuthi ngizokukhokhisa emncwabeni angikhokhisi. Mnguni inamba mazimbili kuba njani? Uma zimbili inamba uzosuke ngibe sengiyajwayela ukuthi hlezi zimbili. Bese unkosikazi mase ngiganiwe obangagana mhlawumbe khona. Eba lokho sola soloko angasabe comfortable ayicabanga ukuthi hayi cha. Shothi ngiyamkhathi lena eyodwa nje ifoni izoba right ukuthi akwazi ukuthi mafuna ukuyicinga ayicinga angaloku ecinga ngapha ecinga ngapha ecinga ngapha. Shothi kuyingozi ukuba na 2 yini. Kuyingozi ukuba na 2 yini number unkosikazi akahlali kahle ekhaya. Cha izwela ke madoda nayithi sencane ithi singabi na 2. Umama yena mina 2 ke. Nayo kurong kakhulu. Ufunakala nawathi. Kahle kahle okwakamama. Umama kahle kahle kufuna ngathi ngaba nefoni yasegcikeni le kuthiwa yini telephone. Ukuze kuzohamba kahle. Kahle kahle ngithi mathiwa lithi iBhayibheli kuyakundamathela kuyo. Okusho ukufuna nonke nisebenzise ifoni eyodwa.
Oh. Cha siyabonga nabezitha inzima leyo. Yeah. Kodwa ke siyabonga mbuyele ekhaya. Kuyintokozo kakhulu ukuhlala nale indoda eyosomahlaya. Naye ichaza ukuthi lapha ifoni le ayibeyodwa kamama. Shuthi manje nefoni yodwa ni right nobabili. Umama mefunakala utholakala ngapha, ubaba mefunakala uthola nama message konke nje kungena khona la. Nawakho yonke into iza la. Makufona iphethwe wena. Uma khona ofonayo uyabuza inkosi athi ubani osifonelayo. Akasho ukuthi ubani okufonelayo. Ubani osifonelayo efonini yethu. Makungena imessage ubani osibhalela imessage. Injalo ke ngoba manje ninyamanye. Shuthi mayiyodwa futhi ifoni noma ngabe umama uhambe yedwa bamcela inamba kanankinga yabanini. Uyabanikeza. Akanankinga ngoba vele iyodwa. Eyesobabili. Nawe ngapho usisi yabanini. Nawe yabanini. Yona le futhi kodwa ngathi kwezenithola umama. Uyabazisa. Naye umuntu uyabazisa. Kunomuntu engibambisane naye. Ifoni isavele sakhetha ukuthi amandla sinawo ukuthola abaningi sathola le yodwa le so le yodwa lena inamba eyethu sonke so senza sure ukuthi siyatholakala kule phone so uma ufona uthola yena udaba libike kuye uzodlulisela kimi uma ukuthi wena udaba luqondene nami nami mawuthola mina mawukuthi uthola lo ngizodlulisela kuyena lento yethu hayi nebokuhlukana uma ukuthi hayi eze bemabili hayi kungene sekungena ukuthi ufuna nefonini yami kanti kulena ulena uyayithatha obe yethu ngiyakubuza ukuthi ufuna nefonini yami kodwa kule yakho unalo ilungelo ukubuza ukuthi ufuna nefonini yami ngoba yakhe beze beyela abantu beshayana kubanga ifoni ukuthi wathola imessage kanti mayenu yazi babakhe yazi kungena imessage la siyabonga kakhulu ke ningakhohlwa njalo mhla ka-11 eBlue Lagoon zobe nikhona bafowethu lokhu zathi Change TV ngiyabuyela ngiyacela bonke abantu abangaziyo ngale kusithenjwe TV njalo ngoMonday nakhona siphethe into ezinkulu kakhulu ningakhohlwa Misa uNtusi kaBhalisa awu young man Nkosi yami umfowethu ngiyafuna ukuthi isipho sakhe sizodlobala esikhule njengoba enaso sebenza abantu ngokubaphathela inhlelo cha ngicela nimnike nimlinge bawethu nize akhona ama video akhe engizowafaka la kwi channel yami nimbone enza umsebenzi nimbona ephethe inhlelo cha siyabonga kakhulu ngiyafisa kakhulu ukuthi ke konke ngathi ungahamba kahle Misa uNtusi Thixo akubusise ndaba lezi siyabonga siyabonga